Obekusezithebeni namhlanje enkantolo ukuthi kungani umshushisi uBilly Downer kanye nentatheli uKaryn Maughan bengangenanga ebhokisini labasolwa. Not to just come and defy the court in broad daylight and say, "No, we're not going to sit there. You can do what you want, but we are sitting here." Abameli babasolwa bathe inkantolo isalithatha njengento engekho leli cala, njengoba inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu yazichitha izinsolo zikaZuma, wehluleka futhi nokwedlulisa isinqumo. Today's proceedings are not the continuation of the private prosecution. The Supreme Court of Appeal has made it abundantly clear that the continued appearance of Ms. Maughan in a purported and an unlawful private prosecution is itself an abuse. Ijaji uNkosinathi Chili ukhiphe isinqumo esivuna abamangalelwa. I therefore do not consider it just for the purposes of the present application to order Mr. Downer and Ms. Maughan to sit in the dock as accused persons. UDowner kanye noMaughan babe sebecela ukuthi lolu daba luchithwe enkantolo kuze kuba isicelo sokugcina sikaZuma sokwedlulisa isinqumo senkantolo silalelwa yinkantolo yomthethosisekelo. Lolu daba luzobuyela enkantolo ngoNdasa, nalapho kuzobhekwa khona ukuthi ingabe linento ephathekayo yini leli cala. Ijaji lithe abamangalelwa bangathumela abameli babo enkantolo esikhundleni sokufika mathupha.